konakele othongazi khona la ngesikhathi i-MK ifikile ekhona edolobheni. Yasebenza banjwe makomrezi banjwe amalita ayibambele wona ngezandla. Aphakame mama. Akumenze thina nomusa fike vuka isicaba. Oh. Lokalo. Awume lapha. So, uma lapha. Ngithi konvile shona khona futhi ake ngibike Mandla awethu viva mkhonto wesizwe viva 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 President Zuma viva viva comrade asibonge umuntu noma engenalo ithuba elikhulu kodwa kulesizwe ikhwelo lala uthungathi lokuthi kuvela inhlekelele sonke ke makunje suke sibonga ngenxeba suke silimele suke sisemanzini comrades okubalekile ukuthi ebuhleni nasebubini sibe ndawonye. It's important ukuthi sivele sathatha nje si-region decision ekseni organize wasihlanganisa nama comrades sisebenza ke sibaningi bawukhuluma nge-region eThekwini ungakhulumi ngala members awu5 khuluma nangama ama comrades asuke i-part and parcel akhona agcwele nawa sisebenza collectively ngoba sila sizekuzobheka sisicela comrades yakwana nonembezo osukayo nomunyu ovuka kulama comrades esihamba nawo then ama comrades abese kusemaphaketheni wawo as we all know ukuthi MK ayinayo imali MK ayinayo bank account kodwa ama comrades sithe sisuka la sasivumelana ukuthi akiwe kwesinye isitolo la kuyozanya ukuthi kuthengwe la akubona ke lokhu mawukhuluma ngomkhonto wesizwe kokugcina njengamanje ucoordinator unedeal ayenzayo siwatshelile ama comrades ngocingo but okwethu comrades ukuthi besithi akushiwe lokho okukhona njengamanje then bese siyabuya kungenzeka kube khona istaff yeah kahle ngizokuthenga Nugogo khona gogo la ogogo bakithi bafike indawo yokulala ngekho indawo yokulala Show life la Sizama ukubamba umoya mfowethu. Yeah. Sifikile kodwa i-truck yokudla kwabantu bethu. Yeah. Sengijabule mfowethu. Yeah. Sisebenzile mfowethu somabhizinisi andi UBM umkhonto wesizwe. Yeah. Sithi abantu abathola bakuthola lapho mfowethu. Ngiyaphithizela manje la eMagwaveni abantu laba khathanyezwe isiphepho izolo. Sizama ukuba ukuthi sibaphakele ukudla. Kusasa futhi ngiyaqhubeka lokho kusasa khona okunye ukudla futhi i-truck ezofika ekseni futhi izoletha okunye ukudla. Siphinde sibaphakele futhi ne-soup kitchen sobe sibenzela i-lunch sibenzela isapha mhlambe until kuze kube nento ebambekayo ukuthi baseklisha kanjani endlini zabo. Sizobathengela futhi no sale wokubuyisela ama-roof ngoba kusela ama-wallplate kuphela kwezinye iwile. Siphinde futhi sibathengele nothayela futhi balezinto ama-roof nakhona. awukhile ngiyozwisile ngasekusile ngaziyanga sebona ikile yani ngisiphamela imbobo encane nje inkile inhlekelele sonke ke makunje suke sibonga ngenxeba suke silimele suke sisemanzini comrades okubalekile ukuthi ebuhleni nasebubini sibe ndawonye. It's important ukuthi sivele sathatha nje si-region decision ekseni organize wasihlanganisa nama comrades sisebenza ke sibaningi bawukhuluma nge-region eThekwini ungakhulumi ngala members awu5 khuluma nangama comrades asuke i-part and parcel